Hey, ngicabanga ukuthi uRamaphosa nabangani bakhe ayekade eye nabo lapha kuleya ndawo leyana, lela lizwe lela laphesheya iMelika. Ngicabanga ukuthi manje uyayisola because uyabona ukuthi konakele manjena. Nangu phela uTrump njengoba silindele ingqungquthela enkulu kangaka la eSouth Africa ye-G20. Nangu uTrump ekhuluma ethi-ke yena cha, akukho official ye-government yakhe ezoza la eSouth Africa. Ngani ngokuthi-ke amabhunu ama-Afrikaner ayabulawa emaplazini, yadlelwa nomhlaba wabo. Ukusho lokhu nje uTrump akanawo ama-findings waleyo nto ukuthi leyo nto yenzeka ngempela. Lezi ay'phambano ayey'fakile zaseNormandy zazingasho ukuthi kunamabhunu amaningi abulawa, but kwakuyiphambano amabhunu aye-in solidarity ngomfundisi uGlenn Raffedi nowakwakhe. But uTrump wayithatha leyo nto wayenza yaba ihaba kumhlaba wonke, and uRamaphosa wafeyila ukuyidefenda leyo nto. But today we are hosting i-G20 as South Africa. I-G20 la kuhlangana khona amazwe omhlaba wonke kuzoxoxwa nge-economy nango-climate change, nezinto nje ezenza ukuthi-ke ama-climate disaster abe maningi kangaka, nokuthi-ke na how we can deal with i-unemployment rate, nokuthi-ke na ama-trade and investment angenzeka kanjani. But-ke sesibona nansi iMelika umongameli wayo uthi-ke akayi lapho. Asazi-ke bafowethu, ohlabe yakhe akaphikiswa. Sesizozwa yena uRamaphosa-ke mesethi fellow South African ukuthi uzawuthini. Kodwa ayinabuqiniso into ethi thina sibulala abelungu bayabulawa bathathelwe umhlaba wabo. Abelungu bathatha umhlaba wethu. Abelungu babulele abantu bakithi inqwaba la emaplazini, but akukhulunywa ngabantu bakithi ababulawa abelungu. Kodwa-ke njengoba ngisho, inhliziyo yomuntu idla ekuthandayo, nawe uRamaphosa wadla lokhu akuthandayo, uhamba wonetheza ngathi eMelika. Nako-ke manje into ziyasishaya njengoba kunaleya order leya ayisayina futhi uTrump yokuthi yena akahwebelani neSouth Africa. Sibonile amabhunu amaningi namhlanje ahluleka ukulima ngako ukuthi kade efandwe nguye lo mbhemu. So kuningi nje bafowethu, kodwa hey, politiki leya ndoda yasho yathi hayi umdlalo wamaqolo.